2014 October 15 kwasabalala indaba emaphepheni nasemsakazweni nakomabonakude sasesibonile zokuthi emhlabeni useshiyile kanjani uDutshuliwe. Kwaphela iminyaka lokho kuphenywa icala lakhe kuze kube namhlanje 2024 sesiyamangala udubulekile kanjani. Kwenzakaleni? Mina leli cala sengithanda ukuduba ngoba kuningi kakhulu kuhlanganisa imiqondo ugcina usudideka. Kahle kahle wadutshulwa noma wadubuleka. Okay, samkhumbula nokuthiwa wathumela inkabi ngoba bakukhona kungaboni ngasolinye bobabili. Kelly Khumalo usekuphi kuleli cala? Kahle kahle ubani okuyena yena ungqondo kuleli cala? Kwaboshwa lokho kwadedela lo namhlanje kuvela lokhu kuhlezi kuvezwa okusha kuleli cala. 2014 October 15 kwasabalala indaba emaphepheni nasemsakazweni kana komabonakude sasesibonile kanjani kwathiwa emhlabeni usehambile uDutshuliwe. Kwaphela iminyaka ukuphenywa leli cala lakhe noma bakwazi wahamba emhlabeni ukulungisa ngakubonile. Siyaqaleka namhlanje